into abazenza phambi kwami lezo avale ugwayi kahle bengathi uphuma esitolo kanti akho lutho phakathi irongi leyo. Ngiyacela nabo bayiyeke leyo nto ngoba abazali bethu njengoba beyothenga ukudla basuke bethi bazama ukukhulisa thina. Ngiyacela lapho. Okay, laba ehlala emgaqweni barongi nabo nokubaleka ngama-cross boma bethu mhlambe athi umuntu uyamphathisa kanti uyazi yena ukuthi uzobaleka ne-cross kamama loyo mhlawumbe uthi ukuthi usuka eBoxer uya e-Eastern Cape rank kukude ambambise uhamba nengane umama ngeke ayeke ingane ayojaha wena. Urongi lekho asiphante ngendlela ekuyiyona singantshuntsheni umphakathi nawo uyasiza. Nawo umphakathi ushaya abantu abaronga amantombazane thina ngesibambe inkunzi. Ya amadoda ethu lawo asuke ebambe inkunzi siyawakhuzwa awezwa kurongi lokho ngoba naye umama uzukethi uzamela thina sikhule intsha yethu ikhule bangize kuma-drugs bangaboni iphara ayitshela ukuthi yona mpilo i-right ayikho right leya mpilo. Sithathu sesifile siyobekwa emnyango omunye ngimshiye lapha erobhothini bamdaxaze lapha erobhothini ababizi ngisho amaphoyisa ababizi ngisho i-ambulensi noma usizo nje olulodwa namakhona i-traffic lapha. Ukhona yini okwahamba wayeqwayizeni wangaphinde wabuya thothi wamgcinanisa emgaqweni? Bamgqiba la egaraji iPoint shuthi wamtshotsela ifoni sebeqedile ukwenza ibhizinisi ngakusasa wambona sambone futhi engena emotweni sagcina lelo suku umbona sathi siyezwa tholakala intombazane iqotshiwe emva kwegaraji masithi siyabuka hayibo ile ntombazane le ithathwe imoto zange siyithathe kina ababhede ngoba siyaqwayiza zange sinake nathi sasitshela mhlawumbe icustomer lakhe uzobuya nomunye elodge ebhukhile shuthi elodge sebebona kwebheka ukuthi wayezama ukulwa intombazane eshuka umgwaza lo wesilisa waze washona naye. Babona laba sebezoklina laba baklinayo elodge. Yini ekifike kuwena mhlawumbe njengomuntu osuke usebhizinisini uma kukwanda izindaba enjengalezo futhi ngabe yini imbangela yokubulawa kwabantu basho? Ya ngeke ngiqamba amanga sirongi kodwa nathi suke sidinga imali isikakhulu sineyingane. Ingane zethu ngeke ngicele uma into yokugcoba nengane icela into yokugcoba ayizwa lonto. So ngiyithande siyesande kahle kahle ukuyimela naye lo muntu omunye asuke efuna ukuyibonakalisa ukuthi ngiyathanda ukusiza ekhaya. Ayizwa lonto njengomngane wami engangihlala naye eReservoir Hills wayengane ayina 6 months wathi ucela ngimgadele yona ngingamazi ukuthi uyaqwayiza umuntu kumina uphume nje igqoke kahle ephethe isikhwama kanti esikhwameni ufake iqephe zakhona nezinto zakhona. Hayi ke ahambe aphume mayiphuma uyogeza mayibuya unomngane wakhe omunye aphanta naye kodwa angani noma bazwani kahle noma ngoba kwasekusele i-check magic yogcoba ubuso into encane ngaleso sikhathi ayisawu 350. Okay fine hayi afika angene endlini akekho lo uyogeza umnazi wendlu. Ngimtshela ukuthi umnazi wendlu usayogeza uyabuya njengoba ngishe nengane uyabuya athi kumina hayi uzomtshela ukuthi mina ngiyithathile hayi thatha ayigcoba iphele uyabuya-ke manje umnazi wendlu hawu into zami zangaphelela kwenze njani. Ngimtshela ukuthi hayi kufika umngane wakho othile wayigcoba i-check magic same time abhinca ithawul aye kuyena hawu waxoxa lento abayixoxayo kodwa ngabona sebedakiwe semsuku lobo bedakiwe bexazisana
wathi kumina uyabuya uyahamba usayophanda. Wahamba-ke wayophanda. Ekuseni sabona ngikhanda lakhe uma wengane. Kushuthi nje unehluku le ntombazane exoxa ngenduku wayibeka ebridgini ikhanda le ntombazane umzimba wasubona. Ngizothini ngizothi babanga ama-customer noma kodwa nje uyabona ukuthi imbangela inkulu ukulwa kwabo akusuke ngale Chick. kodwa yona ukuze belwe i-Chick. Ngoba ngabe if mina zange ngisho ukuthi ithathwe usibani ba-Chick mhlawumbe ngabe zange balwe kodwa yona ukusuka kwayo i-Chick. Okay fine, yona le ntombazane ibiphila kanjalo, ibingaceli umuntu, ibiphila nje ngokuphanta eqwayize yagcina ngokushona kanjalo. Yini lena uselapho lento yokuthi umqwayizi mayebona umuntu wangakubo mhlawumbe ngoba ngivela kaNangoma nje kabheka umthetho, Yebo. bese ngibona intombazane yakwabheka umthetho eqwayizayo, yini eyenza ukuthi ifuna ukungibulalisa ngabantu? Mhlambe ngaleso sikhathi umbona ufuna ukukuthenga noma uyambona uyahamba uyadlula. It's either ngiyambona ngiyadlula noma ngifuna ukuthenga. Okay, ngeke ngenze kanjena mina engikwaziyo engike ngakwenza for myself. Ukhona umfana wake wafika kumina uDecember usebenza kwa-Telkom. So lo muntu ubonasile unemali ubhemingidi. Ngambona ukuthi angidli imali ngale ndlela ekufanele ngidle ngayo. So ngibiza abafana bami abawu2 bambambe kodwa bamgwaza. Ukumgwaza kwakhe bayithole futhi into abayifunayo, bamthathela ifoni, bamthathela imali, bathathe nekhadi ngoba iphini ngasengiyazi ngoba sasilokhu laphela isonto sibhukhile kodwa angibhemi ngale ndlela ekufanele ngibheme ngayo. Yabo lento engishoyo. So ku-wallet wakhe bayithola imali, ngisho ngithi siyamonelana sisodwa abantu abamnyama, lokho ngalungile. Bangiroba futhi nakuleyo mali ifoni ngoba zange bayiveze, ngiyazi kahle ukuthi ifoni unayo, zange bayiveze, bambamba kanjalo-ke inkunzi. Qhubeka-ke lapho ngayithola leyo mali encane, kwakuyimali engaphezulu enkulu, banginika mhlawumbe 1,000 kodwa still inhliziyo yami yangabikho happy ngoba yayiningi leya mali. Lo mfana ulimele, angazi kwaphelela kanjani naye ngoba samshiya kwelinye ipaseji sahamba. Ubona ngithini akafuni ukungikhokhela. Lo omunye umfana uthi wena uphepha intombi yami, indaba uphepha intombi yami, ngijwayela kabi intombi, istory nje angithandani ukuthandana naye. Umngani wami nje ngimbona emgaqweni sawubona. Ngamsukela kanjalo labo bafana. Omunye umngani wami wathi sihleli lapha ePoint kumgaqo lo onyukayo oyeBhishi basi PLM lo unyukayo ilodge behlala khona. Hayi umngani wami ungena emotweni, angazi noma umZulu noma kodwa hayi ngathi Indiya, Indiya. Wahamba naleli customer, imali yasala engango-150, wathi kuthini uthathe one night. Wahamba ubuya bamgwazile. Uyabona ukuthi angazi ufike kanjani la ngoba akufanele bawashona njenga izolo India lishone ekuseni lizothathwa eNtatha. Yini asizani sisodwa samapara. Ivosho iyingozi kakhulu ngobani umjovo ungenisa kanje. Sijova indawo engafanele sijove kahle thina samapara. Ivosho ne straight ayilungile.
ivosho awuwazi umthambo la sivula ufake inaliti ngokubona nje igazi ngena awazi nokuthi igazi lomthambo othize mhlawumbe engqondweni abanye bajova ngishiphongo yebo as long la khona umthambo siyafaka ngoba u-arosto ubuhlungu arosto akwazi ngisho ukwenzani abanye bayayiphoshela abanye ufike kwesinye isikhathi iy'moto zisipha iy'mpahla sesobangisana-ke sibangisane dudulwane ukuthi khona intombazane khona umfana abanandaba sifuna lolu hlobo lwengubo yayibona leyo nto hhayi-ke umngani wami umbali washaya ivosho la inkinga ayizwakali ngoba angathi angani ibunga ingena ihambe imithambo yegazi so ngathi ngiyamuzwa ukhala ngemuva uthi khona into emhlabayo la ngemuva dukuduku hawu usevela into engathi iyithumba kanti iqumbane hawu waphinde wavuvukala la ebejove khona uma uphefumula kuba buhlungu enhliziyweni washonela la ibhaki sesithi simusa esibhedlela wavele wathula washona iyingozi kakhulu ke leyo i-straight uvele ufake nje umjovo kahle kahle ngizothini indawo enhle azikho right zobucala ngoba omunye ekuthiwa usiqwayi umlungu bejova la ngasesinyeni awufaka umjovo la usezweni esigodi la umlungu lo ngikhuluma ngayo usiqwayi ajove la akanankinga nje wafaka umjovo donsa igazi push kodwa kade ngagcina ukumbona yena angimazi noma usaphila noma akaphili awukazi wathola ukudlonguleka emgaqweni ya hawu ngisaza khona lapho njengoba ngisho ukuthi usiqwayi unjani okay fine mina la e-White House ngagileka kaningi angeke ngiqamba amanga shuthi ngathola umuntu omnyama uyasebenza ntambama hayi athi anginayo yini indawo esingabhukha kuyona khona iloji la ngazi sebani bani la kulomgaqo umokuphuka hayi siye khona abhukhe kahle ihole night senze business angineze futhi imali yami ngithatha imali yami ngifake phakathi komcame hayi ngisilale hayi angifuni amamanga hayi wangathi wenzela ngathi ukuqala ukugcina engibhebhela indaba yokuthi akasangiphi nokuphefumula ngathi uthi ngikhokhile hayi ngoba phela ukhokhile ngempela ngibekezela phuzile lo muntu angazi udleni futheni kodwa nje uqhanyela uyabonakala hayi agcine ese-right echamile alale nami ngilale kanti hayi ngobelele angimazi wavuka nini wathatha imali yami wathatha nokubhaka isikhwama engangisiphethe ngifaka kusona amakhondomu wahamba hawu uma ngivuka ekuseni philo mali ayikho lo muntu ngizomthatha akekho bengithembise ingane yami ukuthi ngizoyithengela isicathulo sesikole ayikho awu manje ngiyaphoqeleka ukuthi ngintshontshe okay fine angiyazi shoplifting okay sekusile manje sekusile ngihambe nomunye umngane wami oshaya shoplifting afihle kumina nje afake icathulo afihle kumina akhiphe izinto zakhona lezi zokuthi kungakhali uma udlula esitolo ekuyilento yakhona ekhalisana hayi nangempela siphumelele umngane wami ntombazane hayi adayise kungabi futhi le mali engiyidingayo imali yokuthi sibheme qhubeka usuku hayi sibheme kuphoqeleka ukuthi liyashaya phela intambama ngikwazi ukuphanta mina ngikwazi ukuphanta ebusuku still ebusuku thatha umuntu ohlala emlazi angise kanti akangisi kubo angazi ukuthi indawo abanza kuyona ubugebengu babo angiso kwenye indawo eyomjondolo kodwa ngifike ngekho umuntu khona
fika vule kahle uhamba ngemoto avule kahle endlini singene senze business athi usayochama hawu ngiyabona ngene omunye kodwa ngingayitshela ukuthi akuyena ngitshela ukuthi sawu yena hawu uyafika ufuna futhi isibhebhane and uqhanyela hawu hayi nginganaki nami ngoba ngikwi-business and ngiyasaba angiyazi umlazi hayi mhlawumbe ngabhejwa abantu abawu-4 abahlukahlukene ngizojampa kulowo kugcina ukuthi hayi bo akuyena umuntu oyedwa lo qhanyelo nje ufika nje seqhanyela kodwa kade chama manje hayi ngeke ngaphuma sekuthiwa kahle kahle babengikidnapper bona kodwa kuthiwa abantu ngeke bakuzonde bonke ukhona uzokuthanda lofana wangipha upotsho ukuthi angiphume la phansi kombhede khona imbobo ekhona abayivulile athi angiphume la ngihambe ngoba ngempela sengiyabona nami ngikhathele sengilambe nokulamba emlaza ngazi nokuthi ngizoqala ngakephi ngithi ngiza la eThekwini la ngazi khona ngihlala khona gqoka into emfoshane ngazama ukuphuma ngathi ngisahamba emgaqweni qhamuka abafana bawu2 baze bayangisiza kodwa ke before bangisize angibhebhiswa yedwa hayi ngoba phela ngifuna usizo ayikho inkinga sangena nje kwenye indawo yomgaqo njengomhoshanyana ngiyayibona futhi nale ndawo iyingozi hayi ngingene hayi enze ashesha chama hawu nomngane wakho seyafuna sengathi bayaxabana manje kanti kusho ukuthi into eplaniwe vele sekuyimina engikhuzana ngithi myeke vele ipipi ngilijwayele ayizwa lonto ya hayi eze naye ngiphetshwa ke laba ababili without condom hayi ufaka kulo kumanzi vele ngimanzi nje ngimanzi hayi nalo abhebhe kanjalo aqede uvalo kuba ngikhahlele shawu ngimpama sofuse hamba la lenkwamba le hayi thule ngibambe inyembezi ngizwe ukuthi ibuhlungu inhliziyo yami angisekho nje la ngihamba hayi ngihlahla ngiyithola imoto eza la edrobheni hayi sesifika nje uzojika la ungena la edrobheni athi okay ke sisi ngikusizile wena ungangisiza ngani eyi lo muntu uthe uyangisiza ngishilo futhi ngathi anginamali sebangakho manje abantu bangiphephile amabala 6 hey qale manje athi hey awuzungigolozile ngoba sesifikile edrobheni akhipha isibhamu nganoma isibhamu noma ithoyizi angazi ngoba kwakusebusuku angikhombe hayi yimi lo khumula iphenti lami nalelo phenti seliyangixeka ngoba phela belibanjwa ngapha nangapha ngikhumule yabona nje uyangibhebha ngiyakhala angisanyakazi angisenzi lutho angisakhali sengithi akaqede nje yabo hayi abhebhe naye akanandaba nje ukuthi ubhebha umuntu wesifazane kanjani naye angishaye nongishaye izinqa hayi bo ngithi ngoba ngimchazela isitori sami ukuthi ngiphumaphi kwenzakaleni kanti kwenzakalani emhlabeni ngithi ma kodwa la khona usungilahleleni yini kodwa hayi nangempela aqede kodwa asithathe isikhathi eside engibhebha hayi angihlise-ke sengifikile emgaqweni la edrobheni angihlise thatha iwalk-ke hayi mase ngila edrobheni-ke bayangazi ngoba ngashoshoba la kuProti ngaya enyameni ebabayo ngaya emabhasini ngaya nasePoint ePoint ngadlulela ngaya ngephi ezantsi ngase North Beach South Beach la kukhona abelungu khona yebo
ngisengingahlala khona kulezo zindawo. Okay fine, hayi mangifika boyfriend yami khona ngithanda ne-boyfriend yami ilindele phela ukuthi ngizofika na something seqala ukuba seyintatha manje ngikhathele yabona nje nokuhamba ngiyabonakala ukuthi lo muntu akusona istep sakhe nabantu nje bajika nami emgaqweni sengishaya namahloni kodwa ngicine sengifika endlini hayi ngifika endlini ngigeze boyfriend yami ithi manje sidlana ngithi mina hayi khuleka sizonke athi okay ke siphepane phela njengoba sisandanayo ngisazi nokuthi ngimchazele inkinga engiphuma kuyona noma ngingamchazeli ngoba ufuna ukujabula phela njengomuntu engithandana naye. Hayi yabona manje ubuhlungu yona ke manje akusavumi sixabane angishayi futhi hayi angishayi ngifuna uqamba ngavaleka ngishihlo ngishaya hey ngitshela ukuthi angingikwazi hayi emva kwalokho caca ukuthi kuyayeka ukungishaya ngoba sasibhuke elontuzeni in-town lodge second floor wasengilingise ngewindi caca ukuthi ufuna ukungilontuza ngewindi ukuthi wakhuzwa yini angazi wangiyeka. Hayi qhubeka ngahlala nomngane wami nje sibaningi kahle samantombazana kodwa umuntu kuyena ukuthi uhlala nomuntu omthandayo noma kanjani. Hayi ngihlala nomngane wami amiswe imoto eBhishi kanti le moto iSulumane ilifaka isigqoko esiyikhofi kanti la angazi uphila kanjani lo muntu unempethu la ngaphakathi. Hayi athi ufuna amantombazana awu2 uzosikhokhela imali. Hayi nangempela sigibele emotweni sambe naye athi simshaja malini. Hayi siphaphe ngoba phela inhlotshana. Hayi give us 500 I don't worry I'll give you 1,000. Hayi sijabule mngani nami siqhebana emotweni kanti yopaka le Moses Mapeta oyindawo ethuli nje ngala avela sikhipha isigqoko athi there's a business sifuna sizidle zinjani baba angazi uphila kanjani isigodi nje sithe gcwele la uyaphila lo muntu impethu zigcwele la. Umngane wami omunye owashona ebehlala la eMaskande ebenesilonda la bese sinempethu naye washona. Okay fine siyabukana manje emehlweni siyayidinga futhi nale mali sesibonile kodwa asenze umsebenzi qala. Hayi qala inkulu lento yanyanyisa ayikho into esiyenza le ndawo ikude isembumnyameni sathatha lokho mhlawumbe 3-4 sadla sonze njani wathi asiyenzanga kahle ibusiness yakhe basinikeza u500 ushiya kanjani futhi eMoses Mapeta wahamba. Yini isithwalo mombuka noma imali unayo lo muntu mombuka noma khona imali bhuti wami ngenqaba manga unayo imali ngoba le mali wayekhipha kwenye imali ngicela lalela indaba sesijabulela ukuthi okay kona inhliziyo isenalokho ukuthi sidle impethu kodwa manje umqondo wethu sisema-drugs inkinga isema-drugs ngenza noma yini because of drugs qinisa kube khona ngisho umuntu ufuna ukuphepha izinqa ungavuma ngoba ufuna drugs. Okay fine ngiyeza la okay sihambe sesofika masithi imali amaphepha mhlophe akusawona u500 aba5 amaphepha amhlophe hawu ngoba besiphethe imali emabeleni siyayibheka
amhlophe bhuti wami phepha amhlophe akusayona imali kodwa ikhaseke njengemali exactly kodwa akusayona imali ngoba wathi asikhali inyembezi sazama ukuchazela lo muntu osidayisela i-drugs ukuthi at least-ke akasikweletele ngoba ayikho indaba yokunikana mahhala udila ngemali wasinikeza-ke sazama ukubuyisa leyo phawa qiniswe uma kuthi usuku lakho uma ngalona kulona hhayi siphindele emgaqweni aphiya yoma ekhoneni lakhe umuntu unekhona lakhe ikhona lakhe niphoxekile siphoxekile kodwa ngoba sesibhemile i-drugs sesi-active manje sesifuna enye imali i-rocky inzana ube active ukuntshontsha okay hayi fine siphinde emgaqweni masiphinde emgaqweni ngimthole umuntu ofuna sila ngihlala khona hhayi loyana ngiphathe kahle ngabi nankinga ayihambi insuku kwathi ngalelanga ngangisegoli ngathola egoli umuntu oyindiya ofuna udale udanse kuze kuse bhuti wami akanayo inkosikazi kuthengela ijistrini akuthengela ubra aphathe istswebhu abeke iglasi eduze kwakhe unendawo njengathi i-box store kodwa ine-rawundi kunenduku phana indawo ufune ulokhu uzungela kuyona le nduku ustriphe kwaze kwasa ngistripha singizwa ukuthi iy'nyawo zisezibuhlungu uma ngizwa kuthiwa unkosikazi wakhe owashona uyamhlupha shuthi wayiqwayiza the time istripha uya-enjoy shuthi umsindo wenkosikazi wakhe awumhluphi mangizwa sengibaxoxile abangani bami ngoba ngastripha kwaze kwasa waphinde wangibuyisela futhi hhayi into engangistripha laphaya ngizi ukuthi yabo manje sengiluza nestep ngigqokise nama-crocs ngiluza nestep-ke manje sengikhathele ubhizi ugologho la i-crocs akulona lami ubhizi unqunu lontuza ngisakhe isandla hhayi ubhizi phinda ngifake nama-yogathi into ethambile nje ezokwenza ukuthi ishibilike uma ngibamba angistriphe-ke ngiphinde ngiwe gilinxe phansi achaze ama-crocs uma ngiza kuyena ngizomsakha ngiphindele khona estage ngistriphe kuthi wami kwaze kwasa njengoba ngisho kwase kuqala ukuthi ukusa kahle kahle lo muntu uzwana nobusuku ngoba ngathi uma ngixoxela abanye bathi hhayi nami ngangamthola lo mlungu ustriphana ukuthengela ijistrini enhle ubizayo futhi nobra uphathe istswebhu lokhu ekushayile nje lestswebhu enjoye nje ukukushaya aphinde futhi ayohlala esitulweni sakhe ubeyile ugolobho wakhe neglasi yakho neyakhe hhayi lapho uza khona uyakuthelela naye la ngimthandela khona hhayi ustriphe njengoba ngisho into ephakema-ke angikwazi ukuhamba nge-crocs kodwa laphaya ngahamba ngiphinde ngiwe ngistriphe wakunika malini ekuseni hhayi wangineza u-1500 hhayi wakubulala hhayi kusukela ngo-6 bhuti wami kuze kuyoshona ilanga kuze kuse njalo ngistriphile nje ungcono kunalaba futhi abagcina bangakhokhela mfowethu ugcina impilo yakho iba angazi lo nkosikazi wakhe wenzani kumina ngoba phela shuthi into emhluphayo kahle njalo every day kumele athathe intombazane ahambe naye aye kwakhe iyamhlupha lento once kwashona ilanga iyamhlupha leyo futhi akalali ebusuku hayi-ke wangibuyisa sengivuvukene ney'nyawo sezibuhlungu zinjalo awuyifisi indaba angifisi ungiphile nama-crocs awami nobra konke ney'mpahla zami khuthe nomlungu hhayi ngingaboni nomunye ofuna ubhoshe asimele amasimba akho bese athi ngisakhe achame umlungu lo 500 hhayi nje isegoli-ke lapho
elungu nemkhuba engahlangana nayo nalento yakhe incane uphizi nje uyazama ukuyinyusa ayinyuki angisazi ngenzeni ke manje qha amaqhoqo qha ngiza kuyena usakhile nje le ndawo yakhe nje uyakhile nje yinhle kodwa nje imnyama ila ngikhanya khona la ngistripha khona ila khanya khona la hleli khona usekhanyiswe kancane ile thoshi le ahleli khona hayi nje uyangijabulani yeah does it yeah like it yes do it yeah ngiswepho ihlungu naleya nto induku nje encane ngathi izangoma kodwa leyana iyintambo inkalvasi ngathi inkalvasi wayephethe inkalvasi thiwa inkalvasi le unenkalvasi aphinda ubopha amabele akhe awabophe amabele ngeyintambo awabophe afune anganthina isibhemayo angane amabele athi afune kahle ofuna abe ngathi ibhola awabambe ke kabuhlungu futhi nokwabamba wakhe bamba ingona azijikithe ayi lentuze uya-enjoya yena kahle ngokwakhe hayi ke nomunye kuhamba nendoda yakhe umlungu akuthenga intombazane nendoda yakhe cabanga umlungu hamba nendoda yakhe bashadile uyabona iringi akusemzini wakhe abhebhe wena uyakubuka intombazane akubhebhe maseqedile masezochama ayento emfazini wakhe abhebhe without condom masezochama uyazizwa masezochama abiza umfazi wakhe uridivene umfazi wakhe unqono abiza umfazi wakhe abhebhe umfazi wakhe achama ngihola imali yami athangami hayi sihlangane-ke sanibukile ngamehleni kuthiwa ngisho nithi hayi uNkulunkulu usangibekile and kuningi asafuna ukungibonisa kona ngoba emaskandi la ngihlala khona bangibiza uma abanye bangibiza uGengcile ngoba ngiye ngibachazele ngesimo esimphuma kusona ngithi uma wakho mayekhuza ekutshela ukuthi sengidlulile kulesimo ngimdala manje ngimngaka hayi ngoba idlala ngawo ma hayi ngoba esuke nomona ngawe usuke ekhuluma iqiniso ngoba nami ubaba lo waye ngiphenduka nginesitsha ngimlethela ukudla ngiphenduka umile nomkhonto before ngiye esikolweni kwakufanele ngihambise iy'nkomo emasimini ngisazoya esikolweni hambisa iy'nkomo emasimini kukude nala ngihambisa khona ngibuye ngimenzele itiye ngisazohamba ngesikolweni ngifika esikolweni sengivalwe igate ngishawe uma ngibuya ntambama kufanele ngiyolanda iy'nkomo zinethole ngibambe ithole ngihamba esibayeni kunentaka iy'ngubo zami angane ngisachama ngisamncane ngiyinekile nganginamansense yabona amansense iy'nyawo zami zikwebhekile makubanda kuthi hwasha ngisho into engihlabayo ngingasayizwa enyaweni ngithatha inkomo lencane ithole kufuneka ngilibambe enze linganceli ubisi luzosengwa ekuseni ngilibambe ithole ngimngenise endlini manje ngimngenise endlini nginjani ey'nyaweni ngihamba ngey'nyawo thatha ingubo sebezovala nasendlini caca ukuthi ngizoze ngilala emnyango akusalula ukuthi ngiyintintithe ngivele ngiy'hole zonke ngifike ngiyishuthe kanti ngilala nenyoka ngabona ekuseni sengiye endlini nayo inyoka iyigoqile eduze kwami azange ngingenze lutho ngangisamncane ngaleso sikhathi ngabona ukuthi kuyingozi ukungantuntuthi into nje yena ngizothini wayengenza ngibe strong kodwa wayengihlukumeza ngoba namhlanje ngi-strong. Ungathini ey'nganeni zamantombazane ey'ngabambeki ey'ngalawuleki zona ezibe nenhlanhla zathola ukuthi abazali bebe khona eduze kwazo
abazali futhi abenza konke okusemandleni ukuthi iy'ngane zingalambi zingasweli zona bese yithola lelo thuba lokuthi zidlale ngempilo. Ngizoqala kumama ngibonke kubona bangapheli amandla babekezele siy'ngane zabo noma umuphi umama ngiyambingelela mina ngithi uma wami bangapheli amandla basithande ya sizonxapha simthuke ngoba khona namhlanje khona iy'ngane y'thuka abazali bazo angapheli amandla abekezele ekugcineni uzolibona iphutha lakhe ukuthi urongi nathi lutsha ngiphuma kuyona lento ukuba ingane ngiqala esitejini sokuba ngiye kuma-period kurongi ungalaleli umzali kakhulu. Umzali noma umuphi umakhelwane ongaphandle uma wakho ubaba wakho mhloniphe. Uma ekuthuma ya la kuthuma khona ubuye ungabaleki nemali irongi leyo nto. Nalabo esihlala nabo emgaqweni baye ukudayisela uma bethu amazambane anamatshe amarayisi mhlawumbe umama uyothenga ikrosa uyothengela iy'ngane zakhe usinawani ubhizi udayisela umama amazambane kanti uyazazela ufaka amatshe ezansi ufaka amazambane mhlawumbe u-5 udayisela umama athenga umama ukudla irongi leyo nto. Umuntu athathe athengele umuntu 20 ugwayi kanti uyazi ukuthi uthulule i-20 empty. Into abazenza phambi kwami lezo avale ugwayi kahle bengathi uphuma esitolo kanti akho lutho phakathi irongi leyo. Ngiyacela nabo bayiyeke leyo nto ngoba abazali bethu njengoba besuke beyothenga ukudla basuke bethi bazama ukukhulisa thina. Ngiyacela lapho okay laba ehlala nabo emgaqweni barongi nabo nokubaleka ngamakrosa boma bethu mhlambe athi umuntu uyamphathisa kanti uyazi yena ukuthi uzobaleka nekrosa kamama loyo mhlawumbe uthi ukuthi usuka eBoxer uya e-Eastern Cape rank kukude ambambise uhamba nengane umama ngeke ayeke ingane ayojaha wena urongi lekho asiphante ngendlela ekuyiyona singantshuntsheni umphakathi nawo uyasiza nawo umphakathi ushaya abantu abaronga amantombazane thina ngesibamba inkunzi ya amadoda ethu lawo asuke ebamba inkunzi siyawakhuzwa awezwa kurongi lokho ngoba naye umama uzukethi uzamela thina sikhule intsha yethu ikhule bangize kuma-drugs bangaboni iphara ayitshela ukuthi yona mpilo i-right ayikho right leya mpilo. Sithathu sesifile siyobekwa emnyango omunye ngimshiye lapha erobhothini bamdaxaze lapha erobhothini ababizi ngisho amaphoyisa ababizi ngisho i-ambulensi noma usizo nje olulodwa namakhona i-traffic laphaya bayaphapha baphume ngaphandle baveza amaphenti lethiki nje angazi ibenzisani into erongi angiphiki nami ngiyayibhema ithiki kodwa angiyenzi into erongi ebhekene nomthetho eceleni nomthetho. Ngiyakwazi ngiyamazi omunye umuntu nguntombi ekhaya wakwaMboyo ngiyayibhema ithiki ngiyalibhema i-drugs kodwa angiyenzi into erongi. Ngiyangithuma ngiye la ngithume khona ngoba angicabangeli namhlanje nekusasa funa ngicabangeli. Ngiphatha kabi indaba abafowethu nodadewethu abanye abahamba becela izitolo bathi abanabazali bebe benabo abazali. Lokho engisanda ukusho ngisho ukuthi okay fine nalokho ukuthi ngicela ukuthi makhona abagulayo ngoba baningi abagulayo eMaskandi bayazama ukusiza abafethu laba abasizayo njengayo lo ngikhuluma naye basiza basixhase ngemali ukuthi siye emakliniki. Abanye ke bethu bayidle imali bathenge yona lidakamiswa abanye baye esibhedlela babona ulayini umude omunye ayijaje yena ngokungcola athi hey la esibhedlela ngeke banginake ngoba ngingcolile edingithi nje bayasijaja uma bekubona ukuthi uyagula bakufaka umjovo wokufa ufa kodwa nje kwezinye ibhedlela basiphatha kahle basikline sibe right abuye futhi umuntu nomunye nje abanye abala emgaqweni
bayasibingelela kamnandi ngoba sabantu usengajika noma yinini uphinde umsize lowo muntu owayekubingelela. Kuthiwa intaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Ngiyabonga ngalokho abafethu ngicela bayiphathe kahle. Kuye kuthini kuwena uma ubona kushona umuntu umhleli naye njengoba usho ukuthi omunye udaxazwe lapha, awukaze wabuka wayibona wena ngakusasa usudaxazwe lapha ungasakwazi ukuthi uyihambelwe lapho uzothola khona ukusizakala ungasekho emhlabeni? Bhuti wami, leli drugs le ngishoyo ngithi le drugs liyingozi. Yabona ngiyafisa ukuliyeka kodwa qiniso angikabi ready. Ekhaya banalo usizo lokungisiza like i-rehab. So ngingathandi ukuthi ngiready ngidlale ngemali yabo bayongikhokhela kanti ngiyazazi ukuthi badlala ngesikhathi sami ngizobuyela. Like i-example sekaningi ngiboshwa ngihlala 2 years ejele. Ngokuphuma nje ngibona ilanga ejele xukuxuku isisu ngiphindele ema-drugsini. So sekuphele kudala 2 years ngisejele so selingekho emzimbeni. Kodwa ngizothi uma ngiphuma ngicabanga imaskandi, ngicabanga i-drugs, ngicabanga i-point ngiyobhema i-drugs. Ya nami ngiyacabangela ukufa kwami. Inkinga i-backup angibi nayo mina. Uma ngibona umuntu mayishonile imaskandi ngiye ngimemeze ngithi bafethu asameni ukubiza noma i-ambulance noma amaphoyisa akwazi ukususa lo muntu ngoba if bekuthiwa inkomo ngabe sonke sigcwele lapha ya. Umuntu ufuna ukusika isicubu sakhe senyama azoyidla. Kodwa ngoba umuntu lo shonile asimnaki ayikho right lento. Ngiyomemeza kimaskandi kube ngathi ngiyisilima ngimemeze ngoba ngiyazi ikusasa aliphakele umuntu. Namanje ngezwe kuthiwa ngishonile. Ngicela sithandaneni njengoba bengishilo ngithi ngicela sithandaneni. Baba Ngoma uyasiza naye nabanye abaningi sihlala bemaskande bayasiza kodwa nje thina amaphara asisandani. Kunalokho sibona siyizitha, kunalokho siyamonelelana, kunalokho siyajabula ukubona omunye umuntu eqalekile ngabe uyamupha ukuze ahamba aye esibhedlela. Mina ngike ngagula ensukwini ngishawa umkhuhlane ngaphelelwa amandla shuthi inyongo. Mina ke abantu bayangithanda mangiphila mangingaphili vele uphelele namandla uyibona engathi ufile. Ngancenga ngaye cathedral ngingabhemile. Ngancenga nalabo engibajovayo ngoba ngithole ukubhema ngalabantu engibajovayo. Ngoba ngenza sure ukuthi mangimjova umuntu uba right akaqoleki or afe. Ngihambe ngiye cathedral bafike bangisize ecathedral. Ngawaphuza ngendlela nawo amaphilisi ngiyawaphuza ngendlela nawo amaphilisi ami lawo ngiwaphuzayo. Ngiwaphuze ngendlela ngizasho ukuthi ngihamba nawo la ngihamba khona ngiwaphuze ngaze ngaba right njengoba ngi-right namhlanje. Bangihlola ku-TB ukuthi anginayo, ingculaza nginayo, ngiyawaphuza amaphilisi akunankinga. Cela siyiphatheni kahle oluntsha. Mhlawumbe uma ngathi kwenaba kancane cause kunabanye abayithola emjoveni ngabe wena yakho wayithola mhlambe elawini noma nawe njengabo laba abayithola emjoveni? Hayi, ingculaza ngayithola ku-anti wami. Anti wami kushuthi waye eGoli kakhulu. Ngisemncane washipha eGoli anti wami. So ugogo elokho engitshela yeke ukusebenzisa icephe elikiwa kulomuntu. Yeka ukwenza mina ngibe nenkani. Faka ama-gloves xa umphipha ngibe nenkani. So ngasho ngithi ngayithola ku-anti wami. Ngangimnakekela ekhaya bemcwasa. Isipuni sakhe besibeke eceleni, isitsha sakhe besibeke eceleni. Nje yonke into yakhe and ingculaza kudala ke yayingozi kakhulu. Bebeke eceleni. So mina ngangingabi nandaba. Ngangimphipha, ngimgeze,
iney'londa umzimba wonke, ikhanda nje liphephuka nje, ngimenze lokho. Kodwa ngenza sure ukuthi umjovo ojova mina angiwunikezi omunye umuntu, ngoba njalo ntambama mase ngiphuza amaphilisi ami ngiye ngimemeze imaskandi ngithi hayi bo singakhohlwa njalo into yethu. Kahle kahle ngisuke ngiqashisa laba abanye abawaphuzayo ngoba abanye bayafihla. So ngeke ngithi sibani bani asiphuzeni. Ngiye ngikhalise nje ngithi asiphuzeni amaphilisi ethu phela okuhlanya. Bangithatha ngathi ngumuntu ohlanyayo kanti ngikhuluma iqiniso. So nayo umjovo uyawuthola ngengculaza. Uthathe umjovo wami ngisho ungawasha ngamanzi iyasalela bese uyawuthatha ujove mina ujove omunye umuntu ongenayo ingculaza. Khona into ekuthiwa blood O iyingozi. Khona umuntu wami engithanda naye ngisafika la point sihlukane nje kulo nyaka labo nyaka mhlawumbe ngina 7 years ngithandana naye. Uyazazi indlela zakhe nami ngiyazazi indlela zami. So ngamthola kwenye intombazane edonyiwe nje ukuthi showcase ngeke ukuthi ayinayo ingculaza, shuthi waphathwa yi-TB. Ngamthatha ngabiza i-ambulance sahlala egaraji, wafonela i-ambulance yeza kwathi ngiyakwazi ukungishiya uyangithanda. Ngathi ayikho leyo nto, wawubona ukuthi uphelelwa umoya manje uyafa, ungcono-ke angisakufuni. Ngaqoma omunye umuntu phambi kwakhe ebuka ngiqabula, wangena e-ambulanceni wahamba. Ngangisiza yena kahle kahle, ngiyazi inhliziyo yakhe yaba buhlungu kodwa mina ngangisiza yena. Babefika lapha eKing Edward bamenza bafaka isifutho sakho nje bamtesta kwama ethola ukuthi unengculaza, ngoba wayethi mayithesta ithi blood O bazakanayo. Kanti ublood O uyingozi ngoba la uthola khona uthola namasosha akho omzimba esihle kakhulu. Usengafana nominini mhlawumbe makuthiwa ngiphathwa ngumkhuhlane nengculaza iyavela iyalekelela ngaphakathi kumina. Nje maskandi ngishiye mhlawumbe 3-4 yabantu abagulayo, ngiyabasiza ngokubapha iwunga ngithi mi namasubuye futhi isibhedlela ngizokupha. Ahamba ayohlala lepaki athi ubuye esibhedlela ubufakazi buphi akaphethe, amaphilisi akawaphethe, fine ikhadi aliphume e-cathedral benzela ukuthi mabeza la kuthina bafike babheke ukuthi ubani igama, baphinde baqhubeke lawo sewugula khona baqhubeke. Ufakazi amaphilisi akabuyanga naphilisi, akabuyanga. Woma umlomo lo muntu useze umnyama njengoba nami ngimnyama, asigezi asenzi lutho, siyanuka nje into yonke nje. Angilifiseli omunye umuntu lempilo engiyiphilayo. Ngiyacela nje ungaqali uzame nomunye ofikayo intombazane lapha eMaskandi mhlawumbe makuthi umzali wakhe uyamdinga, ingane isancane ilapha eMaskandi isafunda ukujova. Ngiyitshela kahle ngithi mina ngeke ngikwazi ukujova wena lingane nengane yami esibili, ngeke ngikwazi ukujova. Ikhale ngithi noma ungakhala ncamela ukuhamba nje ngiphume nje eMaskandi ngoba angifuni ukubona ukukhala kwakhe ungiphatha kabuhlungu. Yocela kwabanye ukuthi bamjove, ukusalayo mina angisekho eduze kwakhe, kodwa ngimtshela ukuthi ayikho mnandi lempilo esiyiphilayo. Fine labantu esihlala nabo akakubambi ngenkani ukuthi akurepe, akubhebhane nabo. Uyakubhebha kwesinye isikhathi, uyakujabulisa kwesinye isikhathi akakujabulisi. Indawo esihlala kuyona i-danger, indawo ngizothi yogesi, indawo yogesi yonke indawo esihlala kuyona. So ayikho right, si-danger lahleli khona nalento esiyibhemayo iyi-danger. Fine iyangenisa imali, abanye abayidayisayo bondla umndeni yabo, abanye banikeza iy'ntombi zabo zithumele emakubo.
izinto engicazisho like mina ngithandana nomuntu wangaphandle lo muntu wangaphandle udayisa isidakamizwa kuyenzeka ngiphe 1000 ngithathe ngithumele ekhaya so yimbi yinhle so kodwa lulo ongekangeneleli kuyona ngiyacela angabisa cabanga okungeni kuyona ngekuthini kuwe noma iziphi izinto ezifikayo kuwena uma kuzoshona umuntu agcina ngawutholanga umndeni wakhe ugcine nomndeni nani ningakwazanga ukubikela umndeni wakhe ukuthi ushonile aphelela kuhulumeni kuba buhlungu esagula kuba buhlungu engasakwazi ukukhuluma inhliziyo yami buhlungu ngoba nale ndiya ligcine lingatholakanga igama nesibongo kuba buhlungu ngoba sisahlala phansi kwebridge nganginebhuku bengihleka ngathi ngiyisilima kubona ngithi umuntu nomuntu akabhale igama nesibongo nenamba lezi zinto ngizoyithatha ngiyoyibeka kumeshenta engineshow ukuthi ukuhlezi ekhona every fucking day ngoba ngeke ngithi ngiyayifihla endaweni yokithi namhlanje itshe ngeke ulibeke la uphinde ulifice la ngeke namhlanje amaphara namhlanje phakamisa ngisho amatshe amaphara namhlanje so ngiye ngisho ngithi ngicela sibhaleni umuntu igama nesibongo ngoba omunye uke asabe ukuya kini atshe ukuthi uzoshawa mhlambe uzoboshwa kanti uyasiza yayizwa so abanye njengami mina abanye abaningi angibazi and ngiyayikhohlelwa-ke mina ekhaya banga ngisho u-3 number webhenki yami angiyayikhohlwa ngiyakhohlwa nomuntu ngisho ngangishaya mase ngijike lapha ekhoneni sengixolile ngabuye ngiyamhlekisa nomunye engangihlala naye lapha epaki wangishaya ngesitina ngaquleka waze wangilinda nomjovo ngavuka wathi angimjova cabanga ungishaya ngetshe ngaquleka more than hour la ekhanda ngawa phansi phansi wangilinda waze wavuka wathi angimjova ingqondo nje yomuntu ojovayo ayisebenzi kahle isikhathi angazi mawusumshaya ivosho bese kuthiwani kwathiwa yiyeke ivosho ayikho right since kwasho sengiyasho phela lokushaya uma usumenzela into ephambene angikwazi mina bhuti wami angikwazi ngisho ngangenzani ngizojova kahle angikwazi anginayo inhliziyo ngisho ekhaya bayazi angitshontshe ekhaya ngiyayithanda leyo bhuku leli bhuku sekumele ulibhale manje umletheke kumele ikuthengele lona ngajabula kakhulu bhale wonke umuntu okhona lapha yikho ukuthi abanye bayizihlama abanye bethi abafuna ukuza kuyishow kodwa umuntu uma eseshonile intambama basuke sebebuye bonke nasekuseni basuke besakhona bonke ngoba basuke befuna lamaqhaqa lento yamahala ekuseni omeshente bayasipha imomari ukuthi bayotshotshela oma bethu bayophathisa oma bethu abanye benza into e-right abanye benza into e-wrong no ibhuku liyadingeka kumele silithole uhambe nalo ubuhlungu iphoyisa maselithi igama lalo muntu unesibongo niyamazi yabo manje sesinikeza amaphoyisa umsebenzi onzima kanti uthola ukuthi kubo kwalengane ithambo labo bangakwazi ukungcwaba inkinga bayayisa njalo nemndeni yabo mfowethu awu ngiyakutshela imndeni ebedelela kabi usakhona kuthiwa hayi washona abuye ngakusasa uphethe ihlahla uthi uzolanda ingane yakhe yazi mina bengihamba manje ngiyoba ngcwaba osinawane uma beshonile ngiyakwazi lokho ngithi ngaphoxa imndeni yabo ngaphoxwa imndeni yabo mfowethu hey abanye abantu mfowethu but le yebhuku mfowethu i-right kuzomele siyenze manje siyenze ngendlela professional wonke umuntu kumele abhalwe ebekhona ebhukweni ngikhona emaskandi and bayangilalela abanye babo abanye-ke ukhanda ngitshele kwabo indaba yakhe lowo indaba yakhe lowo njalo ngajabula kakhulu igama nesibongo ifone number yasekhaya noma zibe u2 number i-address ngokusona inamba i-address ngeke ukuthi umdala
ungazi igama nesibongo ngimi njengomunye umfana ehlala naye lapha eMaskandi waze walanda ikhandi kubo lakhe lokuhola lihlala kuMeshenti akawazi umnyango wakuba ubheke kephi useyayibhoshela hamba phela esibhedlela mina siyakubhenisa akafuni ukuya uzofa sizobiza abantu siyeke ba yini vela thula athi mina angeke ngife it's okay phela nginongidelela and umuntu ogulayo unenkani ngisho usumncenga ngize ngimncenge ngize ngikhale mina hayi uqalekile okay ngizokupha into oyifunayo asiphume phela ngaphandle lana sincenge siyepaki ngijove bese ngiyaphelezela samse hayi ufuna la uvela ayiphelisa ayikhipha amase ngamabomu angafuni omunye angigolozele ngekani umfana angigolozele ngekani ngibona ukuthi awuthi ngimnyeke into embi ke angiyithandi komunye umuntu ya siyaxabana kwesinye isikhathi uthothi kufika imoto izosiphakela uthi uyabona bayalwa ke manje sekubangwa leli plate yikho kungasakuletha ukudla ngale bavele bebange bebhuduzele osethathile ufuna ukuthatha kwesibili ungakanani ukudla emotweni usazosala ubone ukuthi kuningi lokudla usazosala usengaphinda asiyiphatheni kahle hayi usinawana avela ayivalida kunalokho mina bavele bangikhuthuze ke ngalesikhathi ngimulaye nangani sibaningi bavele bangikhuthuze kulesikhwama sami bangikhuthuze ngiyaphuma sengiyakhala yiyo lento yangenza ukuthi ngiyeke baningi abantu abafuna bethi awusicela ukuzophakela abantu bakho ngithi mfethu ngisazoyicabanga leyo nto labantu mfethu abahlelekile bezwa ngisho bakhuza uzani ngolayi abanye bagcina sebegqekeza yona le moto ezosiphakela manje ungathi yini leyo nto leyo bentshontshele ifoni ngisho ukuthi iSulman lalihamba nemoto ezuthuza amaSulman shuthi abantu abayimela ba right bashiya ikhwama zabo yonke into abasaphaki manje labantu sebebheka imoto lezi ezizoyiphakela siyabakhuza mina ke ngiyakhuza more izinto erongo umuntu ezosiza yemfethu awuyeke into oyenzayo kahle uqinisa ini ngoba ayikho into eshoyo uqinisa ini umuntu ezosiza umtshontshele irong into oyenzayo abone nalo muntu ongiphakelayo uthi akayizwa le language engiyikhulumayo kodwa uyabona ukuthi there's something wrong engiyikhulumayo engekho right aqale ke manje naye ahlohla amehlo ngasemotweni yakhe kanti it's wrong thina benze nophapha ekhanda kamenze indaba lelo sizokhuzana omemeza ngathi yakhalela uthi igula likaJama lichithekile nina bakampudu bomvushe negazi nina bashishiliza ngedidi kwelimaholo lemhlabeni embedule nina bentule bande ngodonga kwelakithi kwaBheka uZulu phansi angcoba uZulu liyaduma liyazongoma awumadoda bomnaka amamfombatane eSwatini phansi kaNdebele kuzona zonke izifunda la kufinyelela khona lo mbukiso yalo osebuke wezwafika la isidla amaningi esakeni bafowethu siyacela nina senikhulile ngaphambi kokuba i-episode uyibukise izingane zakho mele uqale uyibuke wena uyibone ukuthi kulungele enthi ngabukwa izingane njengaleyana namhlanje inezihlambe eziningi ayikulungele ukubukwa abantwana abancane kodwa ikulungele ukubukwa abantu abadala ukuze bezokwazi ukuthi bakhulume nezingane zabo ukuze zigweme zingayitholi zisesimeni usisi eke abakusona ngenxa yokuthi mawuthi usemgaqweni hey usuke ingasekho into ongayenza usuke ungasayicontrol impilo yakho kodwa impilo yakho isuke isicontrol ukuthi ubani ozokunika imali njengamanje nesimo sokuthi lento ebhenywayo iyademanda futhi kumele wenze sure ukuthi uyayithola imali noma ngabe kumnyama noma ngabe kubomvu ngakho ke bafowethu idlamaningi esakeni sifundile olukhulu izimo sisakabhekana nazo ngicathi izimo omunye umuntu angabe ezagcina zimbulele kodwa ke yena wagcina ephumelele ukuze ezokwazi ukuthi azofika kwiMPTV1 akwazi ukuqashisa abantu ngempilo yakhe siyacela ke bafowethu nolisupport uhlelo le oyethamele How I Ended Up in Drugs okuyingosi ngaphansi kwesitebele iMPTV1 lapho silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya
ey'dakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ngempilo yabo. Lokho sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa isizwe sakithi. Siyacela kucindezela u-subscribe button, cindezela nebheli. Siyacela abantu bejoyine i-membership ukuze sizokwazi ukwenza ezinye izinto esingakwazi ukuthi sizenze ngenxa yamandla. Iqiniso lithi-ke amandla akubantu, ngaphandle kwenu noma ngaphandle kwakho wena ubukela la, yazi ukuthi uhlelo luyizibi ngeke lufike ndawo. Ngakho-ke mina sengincenga.